Jesu Kristu inkosi tata, ngicela ndifakaze kule ndawo ka-JJ no-JD. Ngoko ndandisakhonza serious ndisakwazi uhamba, ndaboniswa emaphupheni ndiphupha ndibona seyigqityiwe phofu uJJ no-JD. Qha uJJ uthe nca ekoneni yakhe noJD uthe nca ekoneni yakhe, ingathi zigusha ezizifakwe isabhokhwe. Bathe nca bamincile banyusa amagxa bathi songa izandla. Kulaa tafile bekubethwa kuyo imali. Kukho indoda ende nentloko enkulu eyigonileyo laa mali, igcwele itafile irawundishe laa mali ngeengalo zayo. Lathi ilizwi kum, uyayibona ke le nto yalo JJ nalo JD, ungaphinde uye kulaa JJ nalaa JD. Qha uba unayo imali, ambobeka le mali unayo ubuye uhlale esitulweni. Ndothuka. Jesu Kristu inkosi tata. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela Apostoli Ntsibande, ngibingelele nakumama, ngibingelela abazalwane entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelela abazalwane ekhaya lezwi. Ngithi uJesu Kristu inkosi bangcwele. Ekuseni ngiyambonga uNkulunkulu ongenzela umusa, hayi ngoba kuyimisebenzi yami emihle, kodwa kuwumusa wakhe nje angenzela wona. Ngibonga nangomusa omkhulu angenzela wona ukungifaka ekhaya lezwi. Kuningi uNkulunkulu asengikhanyisele ngakho, ngikhona phakathi kwenu ekhaya lezwi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngomusa wakhe. Nje lekhaya sesathatha uRomans 10, kwaba umkhuleko wethu njalo masilala ntambama. Ngiyawubona kakhulu umehluko. Besinokuvuka nje sikhathele, uzwe ukuthi ngathi umuntu ebesebenza. Kodwa lokhu sikhule kuRomans 10, yonke into i-right. Sivuka nje ekuseni siphila kahle, nabantwana nabo uma beya esikoleni ekuseni sivuka sokhulekele uRomans 10 ngaphambi kokuba beya esikolweni. Ngiyawubona umehluko ngisho emsebenzini wabo wesikole. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukungifaka nje ekhaya lezwi. Kwaba umusa omkhulu empilweni yami ngoba kuningi engikufundayo usuku nosuku. Ngiyabonga nje kakhulu, ngithi uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngiyabingelela ekuseni egameni likaJesu. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Baba Ntsibande namake Ntsibande ekhaya lezwi nasentabeni kaJehova, esentabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa. Ngiphakamisa kubonga uNkulunkulu lo ngumkhumbuti ngaso sonke isikhathi empilweni yami. Ngisathi ngiyascrolla ekuseni angikhumbuta ukuthi ngibuyele kuqala ekucaleni ngilalele tonke tinshumayelo noma tonke timfundiso la kufundzise ngato la egroupini. Kwatholakala ukuthi indlela igroup iPhone yami yake yakhanseleka. Ngabe sengiyabuya sengiyabona ukuthi ngagcina la kumhla kabani, ngabona ukuthi kunenkonzo lengazanke ngakhona kuyilalela noma kuyidownloada izanke yadownloadeka. Ngabona ukuthi isho ukuthi bekude airtime noma ngizanke ngikhone kuyidownloada mine. uNkulunkulu uyangikhumbuta ukuthi maye ngale nkonzo le ibalulekile kakhulu empilweni yami ngoba ngiyawubutwa ngayo, ngifundisiwe letinto, kepha lokhu kungejile manje ke ukuthi angidlulise ubufakazi ukuthi izwi lakhe bazalwane libalekile kakhulu ngoba thina sibantwana bezwi, sitalwe izwi lokumele ukuthi izwi simati ukuthi izwi ufuna ukuthi sifunde izwi ngoba nathi sibantwana bezwi. Manje kuphakama lokhu ukuthi kimi maye Nkosi yami ngiside kakhulu ukuthi izwi
izwi lakho libe nendzawo enhlitweni yami nasengqondweni yami. Konke lakufundzisako ingceku la kuhlale enhlitweni yami, kungandluli noma ngingafundzeli kuqedza liqala noma ngingafundzeli ngoba ngifuna something. Ngiyafundziswa ukuthi izwi ngilo lelibaluleke kakhulu kunako konke, noma bengingafakaza ngenteni ngiphakamise konke, kepha nangide izwi, ngoba Davide uqhaza kahle ukuthi izwi likuphila, izwi laNkulunkulu limile ekhaya ezulwini phakathe naphakathe. Lokusho ukuthi ayikho indlela lenye ngaphandle kokuthi ngathi izwi. Ngiphakamisa tibongo ukuthi Nkosi uyangikhumbuta ngezwi lakho, ukuthi ngeke ngangena, ngeke ngakubona uma izwi lakho lishoda, uma izwi lakho ngifundzisiwe ngangalaleli. Bazalwana, sithembekeni eNkosini egameni likaJesu. Siyabonga Baba Nsibande, siyabonga nawe make mayichubeke njalo iNkosi niphakamise, Nkosi yami, enihlale eqinisweni layo sikuze nathi sisitakale ngalo. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi Baba, siyabonga. Amen. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela ubaba uNsibande nomama uNsibande nomndeni wakhe wonke. Ngibingelela abazalwane basekhaya lezwi, abazalwane basentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngithi mangilethe ubufakazi uNkulunkulu into angenzele yona kulonyaka. Bengisempini ngendlela eyisimanga for 3 months, ngisempini ngisempini malunga nezingane nobaba wazo. Ubaba wazo uthwele manje, into zakhe ayisahambi ngendlela yena wayefisa ngayo, sezifuna igazi lezingane. Kwangiphoqa ukuthi ngitshele ingane ifirstborn yami ngoba yiyo inenkinga kakhulu, izinto ziyayihlukumeza. Ngayitshela iqiniso ukuthi kwenzakalani. Emveni kwalokho ingane yayingathi sisanganelwa umqondo, yayithukuthele ngendlela eyisimanga. Yangifonela after ingithukuthelele for 3 weeks ngakhulumi nami, yabuya seyifona, ithe lapho ifona khona ingibuza umbuzo wodwa 2 hours efonini ngibuza umbuzo wodwa ukuthi mama uthi ngiyenze njani ngalento ngitshele yona, ngoba ngeke isolve ngomkhuleko kuphela. Ngayitshela ngathi ngane yami, ngikutshelela lokhu ukuthi usumdala ngokwanele ukuthi khuleka, uNkulunkulu kuphela onesixazululo salenkinga obhekene nayo. uNkulunkulu kuphela ozokusiza. Ubaba wakho le ndawo akuhambisa kuzona wena ucabanga ukuthi uyakusiza, akakusizi ngoba uyakweleka ngalezi zinto la zakhe, uyakweleka more and more and more emva kokuthi enza lento wayenza. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ingane yathi ithukuthele injalo, ngaguqa lapho ngangikhona ngoba yayingekho eduze kwami, yayingekho eduze nakwababa wayo. Ngakhuleka ngamcela uNkulunkulu ukuthi ayingibambele yona. Yazi umkhuleko ngakhuleka umkhuleko olula ngendlela eyisimanga. Ngatshela nje uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu wami, lezi ingane uthe ezwini lakho ziyisibusiso esivela kuwena. Ngiyacela uNkulunkulu wami, noma ikuphi le ngane ngicela ungibambele yona njengamanje, ngoba ngiyazi ukuthi kuphi, ingaweli eyidakamizweni, ingaweli kuma-drugs, ingayi futhi ukuyolimaza ubaba wayo. Ngicela uyibambe njengamanje. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. uNkulunkulu yazi wangenzela isimanga, wakwenza immediately lokho, ngoba ngathi ebusuku, ngalobo busuku lobo ngaboniswa abantu, iy'ngane zami zonke lapho zikhona, ngaboniswa kuphuma abantu abagqoke iy'ngubo ezimnyama emizimbeni yazo. Lapho zazikhona ingane nengane, kuphuma umuntu ogqoke into ezimnyama bezimbozile ubuso ukuthi bangabonakali ukuthi bangobani. Athe la madimoni esehamba, elinye lacasuka leza kumina lifuna ukungena ngomlomo wami. Ngakhuleka ngathi uJesu Kristu uyinkosi, ngisebuthongweni lahamba lelo dimoni. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngiyabingelela egameni likaJesu Kristu inkosi yethu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu esangigcinile. Nami ngithi angilethe ubufakazi. Ngiyezwa abazalwane bayafakaza ekhaya lezwi. Nami sengiyizwa ukuthi inkosi uJesu angijwayele nami ukufakaza, kodwa lokhu kumele ngifakaze noma kumningi ubufakazi bami, kodwa ngibonga uNkulunkulu akangenzele khona. Kulo nyaka siqala kulo nyaka ngoJanuwari ngangena emkhosini ka-21 days. Nami ngayibhala-ke yami list. Kwakunempi engangibhekene nayo nje eyaqala ngo-2020 up until 2024, inzima.
kuyizimpi zobusha ngenxa yokuthi nami ngiwumuntu omusha. Kunzima kakhulu, ngihluleka endleleni, ngikhuleka ngingena emkhosini ngimcela uNkulunkulu ukuthi angikhulule. Kodwa ngizomnikeza udumo namhlanje uNkulunkulu ukuthi ungikhululile. Lithi izwi kaNkulunkulu encwadini yamaHubo 68 uvesi 20. Kithina uNkulunkulu unguNkulunkulu wezinkululo, ukukhipha ekufeni kungokukaJehova Inkosi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi ungikhululile. Izwi lakhe linamandla liyaphila. Negama elithi uJesu Kristu inkosi linamandla, liyasebenzela kakhulu. Kumnandi ukuba sekhaya lezwi, ngizinjabulo nokuthula okungaphakathi. Angazi ukuthi ngingambonga ngithini uNkulunkulu. Ngiyabonga kakhulu ukuthi uNkulunkulu imikhuleko esasiyikhuleka emalisti ethu angoJanuwari, uNkulunkulu uyawaphendula one by one. Ngimnikeza udumo, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. Baba ngiyabonga, amen. Jesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kubaba umpostoli uDr Nsibande noma umpostoli Nsibande. Ngibingelele bonke abazalwane basekhaya lezwi nabazalwane basentabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa enhlizweni yami nje kugcwele ukumbonga uNkulunkulu osasilondolozile. Namhlanje bengibuka ngendlela ubaba umpostoli akakukhuthalele ngakhona ukulanda imiphefumulo, noma ngakasitholi isikhathi sokufunda sokulalela izwi lanamhlanje mina, kodwa ngibuka ukusikhathalela kwakhe, ekhathalela imiphefumulo yethu kuba ifinyelele kulazini iqiniso. Ngabuka ngathi inkosi yami benginolwazi, kodwa ulwazi lami balungaphelele ngoba belingenabo ubungcwele. Nje ulwazi lami bekulwazi oluphelele emhlabeni olungeke libayise abantu ezulwini. Siyabonga ukuthi uNkulunkulu asinikeze inceke kaNkulunkulu ezihluphayo nekukhathalela ukuthi indaba ingapheleli lapha emhlabeni, kodwa wonke imiphefumulo ifinyelele ekulazini iqiniso, besifinyelele nase enkosini ukumhlangabeza inkosi uJesu mayibuye. Ngambuka uNkulunkulu senzele lula thina abazalwane. Angazi noma kufica mina ngedwa ukuthi senzele lula. Uthi ubaba umpostoli letha abantu ekhaya lezwi abesethi sibachazele ngekhaya lezwi. Mase sibachazele ngekhaya lezwi, thina okwethu ukuba introduce kuye, bese yena etake over, abafake egroupini, aphinde futhi ashumayele, abafundise baze baqonde ngalo Jesu Kristu oyinkosi ukuthi kahle kahle intoni injongo kaNkulunkulu ngempilo zethu nangemphefumulo yethu. Ngibuka ke nje amazwi akakhulunywa ubaba umfundisi uDlakude ethi nabakhona abathunjiweyo. So ngibuka ukuthi uNkulunkulu ngempela wabona kukuhle ukuthi thina njengamavila, wayekhuluma ngezishosha, I'm sorry mangithi abathunjiwe, wakhuluma ngezishosha wathi ngenzeka ukuthi nawe uyisishosha. So ngabuka bazalwane ngempela iqiniso ukuthi sikhona emabandleni sizishosha, asenze umsebenzi kaNkulunkulu, kodwa uNkulunkulu uthinta inceke yakhe ngobaba umpostoli Nsibande ukuthi hayi ke ngoba bayizishosha okwethu senzele lula bazalwane. Lethani-ke ninazishoshe imiphefumulo kaNkulunkulu okumele iyezulwini, mina bese ngenzela umsebenzi olula, nginishumayezele bona, nginifundisele bona, maqede bese bemukela uJesu, bese beqonda ngensindiso ekhuluma ngekuhlukana ngesona uJesu Kristu. uJesu Kristu waseNazaretha uyinkosi. Ngiyabingelela kubabe Nsibande, umpostoli Esti Nsibande. Ngiyabingelela baba nelibandla lonke. Yathi kunento lengithanda kuyindlulisa noma bufakazi lobuthide lengithanda ukudlulisa ebandleni laseMakadze. Nanoma nje lento ingeke ivakale kahle, kodwa nje bengicela ukuthi ngindlulise lobufakazi. Ngithanda ukukhuthata bazalwane ukuthi
ababeketele ekukhipheni kweshumi, lento yokukhipha kweshumi abayende ngelithando nangekudimisela, akube ingxenye yempilo yabo. Ngenyanga yaMarch lomnyaka wona lo ngiphiwe tinkomo letimbili. Lento lena yaze yamangalisa umndeni wami ukuthi kanjani lo muntu lokupha letinkomo leti kwayena nje akanato tinyendi, kungani akupha tinkomo? Kwaba nje into le sidunga tinhloko sonke nje ekhaya kashoba, kodwa nje into lekhona ukuthi ngiphiwe tinkomo letimbili ngenyanga yaMarch kuwo wona lo mnyaka 2024. Kwaba simanga nje, kwaba imiracle ethize, kodwa nje ngabuye ngakukhumbula ukuthi lo mdzala wetinsuku nami ungihambele. Ngiyakhuthata nje kubazalwane ukuthi abatimisele, abakukhiphe kweshumi. Angeke sithole tipho sonke, kodwa labanye batophiliswa emtimbeni kusuke tifo, labanye batothola mhlawumbe umsebenzi, tinto letifana naleto, nokuphephiswa etingotini nasemimoyeni lemibi lethunyelwa njalo kubazalwane. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi mkhulu, ngiyabingelela egameni lenkosi uJesu Kristu. Ngiyathemba inkosi uJesu ikugcinile kanye nomndeni wakho nabazalwane bagcinekile emseni kaNkulunkulu. Ngithanda ukudlulisa ubufakazi bokumbonga kakhulu uNkulunkulu eziveza ethembekile esimeni sami sokungasebenzi. Ngithi mangibuka kungumangazi ukuthi lo nyaka solokhu uqalile. Sunday bengisenkonzweni ngikhonza uNkulunkulu. La engihlala khona kuyibanga nala engikhonza khona. Mangigibela nje kugcina kuba imali enkulu, kodwa ngomusa wakhe ungihlelelile wa-provide. Kuthi nalapho kuba khona kufuna ukuba khona i-pain, ukukhathazeka bokweswela, kuba khona lokho nalezo yidingo lezi engiyibonayo. Ebese ngikhumbula ukuthi isipho esikhulu ukudlula ukuthi ngikhonze uNkulunkulu. Ebese ngiyaduduzeka, ngibone ukuthi uNkulunkulu uprovayidile lokho okuyikhona ngikudinga kakhulu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Kuyangimangaza mangibuka nje ukuthi lo nyaka selokhu uqalile. Kakhulu bengeke kuze kwenzeke ukuba yena ubengangihlelelanga. Okwesibili, ubufakazi engibudlulisayo, isimanga kasenzile esimeni samamkhulu wami. Umamkhulu ubesebenza komunye umuzi eThekwini, wabuya la ekhaya enciphile emzimbeni. Kwasikhathaza lokho, kwangikhathaza nami kakhulu. Mayesho uthi lo muzi akasebenza kuwona bathi akangakudla ukudla emini, kunanamakhamera. So kusho ukuthi udla isinkwa, ukudla kwesipunu uza kudla ntambama. Ngacabanga ukuthi mhlampe angazi kumele aze aye e-CCMA, kodwa ngakhumbula ukuthi akukuhle ukuthi sifune ukulwelwa abantu. Njengomntwana kaNkulunkulu mina akukuhle ukuthi ngifune usizo. Ngakhuleka uNkulunkulu. Esami isicelo enkosini kwakuwukuthi ngiyacela okungcono lapha akasebenza khona bawushintshe lo mthetho wabo. Kodwa uNkulunkulu wenza okukhulu ukuthi kube khona isihlobo esifonayo simcela ukuthi ayosigadela umuzi. So kulowo muzi lowo akagade umuntu, akanakho ukugqilazeka. Okwesibili, uthola ukusebenza njengabantu abasebenza eplazini, okuyinto wayekade eyifuna. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngiyabingelela kubakunzimande nomama, ngibingelela abazalwane bonke egameni likaJesu Kristu. Ngizobonga nje baba
umsebenzi umkhuleko ngoba seRoma chapter 10 verse 9. uNkulunkulu ngiyabonga kakhulu nemfundiso engizitholayo zinkulu ziningi ngomphiki Kristu nokuthi uba novimbile ibandla egameni likaJesu. Ngiyazibonga imfundiso engizitholayo. Nkosi yami, ngiyafakaza nje nakwathi ngelinye ilanga ngibona nje la ekhaya kuyakhiwa, ngibona imaterial ingafiki, kungenzeki lutho, kumile njena. Kodwa ngahlala phansi ngakhuleka, ngabuyisa umkhuleko wabaseRoma chapter 10. Ngabona konke kwenzeka, Nkosi yami, kwavane kwavuleleka, kwenzeka, kwakhiwa. Kumanje nje uphahla lwento seliqediwe ngenxa nje yomkhuleko. Kuthe nje last week umfowethu futhi engaphilanga nenkwashu engalweni, kunzima, eqaqanjelwa ubuhlungu, engazi ukuthi ubambeni. Ngakhuleka naye efonini, ngaphinde ngathumela nomnye umzalwane oseduze naye, waya nomkhuleko wabaseRoma chapter 10 verse 9. Wafika wakhuleka, wamkhulekela, wamrabha. Kwayingonothela ukulala, ebeva enhlungu, eqaqanjelwa kubuhlungu. Egameni likaJesu ngiyabonga nje baba Nzimande. uNkulunkulu esehlisele wena, khulu umsebenzi owenzayo ezimpilweni zethu. Siyabonga, amen. Ndincede Nkosi, ndingisuki endaweni yami yokulinda, noba imimoya ivuthuza ngamandla. Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu, ukuthula emhlabeni kubantu abathokozela nguye. Jesu Kristu oyinkosi, ndibingelele kubaba uNzibande, ndibingelele kumama, ndibingelele ekhaya lezwi, ndibingelele entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa. Ndithi uJesu Kristu inkosi. Ndiyabulela kakhulu ekuseni, ndithi mandidlulise ubufakazi egameni lenkosi. Ndibulele kakhulu ngenkonzo ezisifundisayo. Kwinkonzo yaSunday ndabe ndimamele utata wethu ebesikhonza ngesu, utata umfundisi ubaba uZulu, egameni lenkosi uJesu, ethetha ngendaba yentliziyo. Sithi dala intliziyo, dala kimi inkosi intliziyo ehlambulukile nomoya oqinisekile. Ndavuseleleka kakhulu ukuthi intliziyo yeyona nto igcina zonke izinto. Intliziyo yeyona nto igcina okubi nokuhle. Wayicacisa kakuhle, yatyhileka le ndaba ukuthi ngenene yeyona nto ekufanele uba nyani siyayithandazela imihla ngemihla, ngoba konke ukona kusuka entliziyweni egameni lenkosi uJesu Kristu. Siyabulela kakhulu, siyabonga kakhulu ngemfundiso semihla ngemihla, imvuselelo edale utshintsho olukhulu ezimpilweni zethu. Siyabonga kakhulu Baba. uNkulunkulu akugcine, akulondoloze emihleni yonke, anikhusele, anibiyele nomama egameni lenkosi uJesu. Ndibonge kakhulu ngokungazenzisiyo, ukuthi nokugula oku ndagqibela kudala kakhulu. Ndiyakhumbula ukuthi ndathi ndiphethwe yi-flu, umzimba wami ubuhlungu wonke, kodwa ndakhumbula umkhuleko owanga-18 kaMeyi. Ndabe sendizithengile zonke izinto zilapha, ndidinga uncedo, kodwa kwabakho into ethi no, thatha bathi umkhuleko. Ndiyambonga kakhulu uNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela nasekuseni, ngibingelela ubaba uMphostoli Ntsibande, ngibingelela umama uMphostoli Ntsibande, ngibingelela abazalwane bonke. Baba, ngithi angidlulise nje ukubonga uNkulunkulu ngaleli gama elithi uJesu Kristu inkosi. Baba, benginenkinga izolo, ngizizwe ngathi ngiphethwe intamo kuze kube buhlungu ingalo yakaleyo. Ngase ngithi ayi, bese silala nje ney'ngane, ngathi ake sikhuleke.
sakhuleka baseRoma 10 verse 9, saqeda sakhuleka nje umkhuleko ojwayelekile. Emva kwalokho salala, ngayizwa le nto ukuthi hhayi isangibambile yona. Ngithe sengilele nje ngutsheni, ngafikelwa ukuthi nje angithi uJesu Kristu inkosi, ngingasho nangomlomo, ngisho ngenhliziyo, ngikusho kulandelana, ngilokhu ngishilo nje. Emva kwalokho ngezwa ukuthi nje dwe emzimbeni nakule ngalo ebisibuhlungu, isinkenketha ngingasazi ukuthi kwenzakalani. Nayo leyo ntamo yathi nje, kwathi dwe kwangcono. Kumanje nje ngiphilile, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, amen. Jesu Kristu inkosi Baba, ngiyabingelela egameni likaJesu, ngibingelela wena Baba nomama Mtsibande nomndeni wonke ekhaya lezwi entabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyabingelela, ngiyathoba kakhulu, ngizobonga uNkulunkulu Baba. Shuthi Baba bengumuntu nje odinga umsebenzi ngale ndlela, bengisemkhosini nje owami nje bengiyithathele wona. Ngikhuleka uNkulunkulu ngicela umsebenzi. Ngambuza nje uNkulunkulu ukuthi kanjani uNkulunkulu ukuthi ngikhonza wena, ngiyocela kubantu, ngicele kubantu ngingabi nawo umsebenzi. Ngamtshela nje uNkulunkulu abantu bayoze bangibuza ukuthi uphi uNkulunkulu wami engimkhonzayo. Ibaba uNkulunkulu ngenzela isimanga. Ngalo lelo langa Baba semday kade ngimtshela kanjalo. Ngangifaka iCV yami eGoli. Baba kudala kakhulu, ngicathi seyiphelile iminyaka emibili. Bazongifonela Baba ngalelo langa bekumsombuluko. Bathi angize ku-interview. Ngahamba Baba, ngabatshela ngathi angikho eGoli ngise-KZN. Bathi angize bazongilinda. Ngagibela Baba ngeze eGoli. Ngahamba ngoLesibili ngaya kwe-interview. ngoLesithathu ngaya-interview izolo. Hawu Baba, bafike bangayiphasa i-interview yami bangithatha. Ngaqala ukusebenza Baba, ngizombonga uNkulunkulu, siyambonga uNkulunkulu ngawe Baba Mtsibande. Sithola umzali. Ngiyabonga ngithola umzali mina, ngiyabonga kakhulu Baba. Siyabonga uNkulunkulu nje akugcine akwandisele iminyaka. Nje siseyingane sikhula kuwena Baba, sifunda nakuma Mtsibande. Inkonzo zakhe zangoLesine ziyangikhuthaza Baba kakhulu. Nasekhaya nje bekunezinto ekugudluzayo phezu kwezindlu. Hawu selokhu salalela umkhuleko wabaseRoma nje, kwafika nje nasenhlizweni yami ukuthi angirawunde umuzi ngithi uJesu Kristu inkosi. Kwathiwa abantu bayachela bathembe iy'ntelezi, wena uthembeni, rawunda umuzi lo uthi uJesu Kristu inkosi. Ngarawunda umuzi ngathi uJesu Kristu inkosi zonke iy'nsuku nje ntambama ngiyarawunda nami. Bathi bephethe amabhakede awentelezi, nami ngibe ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Kwaphela nya Baba lowo bugidligidli, akusekho lutho, akusekho ngisho ukusaba. Lokusaba besikusaba ekhaya. Ngiyabonga Baba, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi Baba. Ngiyabingelela ekhaya lezwi nasentabeni kaJehova kuyabonelelwa. Nginobufakazi engibulethile Baba. Amandla imanga uNkulunkulu akazenza empilweni yami. Ngiyambonga uNkulunkulu ngokungena ekhaya lezwi. Ngiyambonga uNkulunkulu Baba Mtsibande ngemkhuleko yakho esikhulekayo, uRoma 10 verse 9. Hayi, ngiyambonga kakhulu Baba. Ingane yami kade ifuna umsebenzi, qede ngo-2022 esikoleni ifunela ubuthisha. Ngomusa kaNkulunkulu namhlanje iwutholile umsebenzi. Hambe izolo eyale kude eNewcastle, bemfonelile usethi imali hayi ngihambe kahle, kuyalunga. Hayi Baba, ngazi uNkulunkulu engikhonza kanti unjani. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu
Ngimbonga lapha ngamahubo 105 athi bongani Jehova nimbize igama lakhe nizasise phakathi kwabantu izenzo zonke zakhe. Awu hlabelani kuye nimhubele nikhulume izimangaliso zakhe zonke. Hawu Jehova uyinkosi, uJehova uyinkosi. Ngiyambonga kakhulu Baba Nsimini, ngiyabonga. Swele imlomo eyinkulungwane bengibonga imdumise. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi Baba. uYesu Kristu uyinkosi, uYesu Kristu uyinkosi, uYesu Kristu uyinkosi. Ndibulisa utata uSibande, umama uSibande, abazalwane bonke entabeni kaYehova kuyabonelelwa ekhayeni lezwi. Hayi bazalwane, ndithi kubalulekile ukuguqa xa umuntu ezawuhamba noba uyaphi. NgoLwesibini ndiyaphuma apha ngeveni ndiya edorophini ndiyofaka amaviri wangaphambili, amatayara. Bawabhalanse bayifake kwiil-alignment imoto ibe rayithi. Xa ndisendleleni ndibuya indawo yehla kancinci edorophini kwaphuma iviri langemva eleft. UThixo ke ekhona ke ndiziyalezile kuye xa ndiphuma. Heyi abantu babaleka iviri, ndaye ndimile nam rhorho ndema nalo lisiya laya lileqa imoto, lileqa abantu, langena esikhumbini yomntu layihlephula ilayithi yaserayithi nefenda lawubhrikwa ngumntu wetraka. Hayi wafika walibhrika. Egameni lokuba bendiguqile ndamcela uThixo, ndaziyaleza uba ndiyaphi. Akho mntu ulimeleyo, akho mntu ofileyo, nam andilimelanga, kodwa ke yiloo khumbi kuphela. Ndaske ndaya kutata uDube oNaspers sekuthengisa iimpahla zemoto. Hayi wafike wandimamela uMadala, zathi 1,900. Qathi hayi uzawuthi xa unemali undinike. Wakhipha imoto, wakhipha oomakheniki balungisa iveni yam, balungisa nalaa khumbi. Ndithi uYesu Kristu uyinkosi, uYesu Kristu uyinkosi. Bazalwane endlini, entabeni yethemba, entabeni kaYehova kuyabonelelwa, nasekhayeni lezwi. Singalibali ukuziyaleza xa sihamba. uYesu Kristu uyinkosi, uYesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhaya lezwi nasentabeni kaJehova kuyabonelelwa. Ngifuna ukuthula ubufakazi. Bazalwane, linamandla igama likaJesu Kristu inkosi. Indlela engingene ekhaya lezwi ngiyo, umuzi wami usuphihlikile, kuchelwa njalo, sekuguge ngisho upende, imali isingasekho, ngihole ngingayiboni imali bazalwane. Kodwa uNkulunkulu wangenzela umusa, umama wangingenisa kule gruphu. Ngifisa ukumbonga kakhulu uNkulunkulu ngomama wangingenisa kule gruphu. Bazalwane, kwakunezinto ey'chelayo zifike zizolala nathi. Umuzi usugugile ngaphakathi nangaphandle nje sengathi akusahlali muntu, ukudla kuphela. Kodwa ngangena egruphini ngafundiswa, ngakhuleka. Bazalwane, ikhaya lami libuyile, bese kumnyama ngisho phakathi, kusha amaglobe ngaphandle nangaphakathi. Nemali ngingasayiphathi, isemsebenzini nginey'nkinga, ebandleni engikhonza kulona bonke abazalwane bengangifuni. Kodwa ngangena kule gruphu yasentabeni kaJehova. Bazalwane, impilo yami ngayibona ishintsha, ngigulelwa nawo umntwana kakhulu, egula esevasithi. Bazalwane, ngiyambona uNkulunkulu ewenza umsebenzi phezu kwempilo yakhe.
kusengcono usindile bazalwane kakhulu. Yonke into ibiqedwa, umuzi bekuguga ngisho ama-curtain, kuguga yonke into. Kunento ethi angimushiye ngihambe, kucaluza izinyoka phakathi endlini. Ngithi besathe kube nenyoka nje elokhu ihlele ekamerweni lami, ngaze ngalishintsha ikamero ngayolala kwelinye ikamero, sisabe sibone kuphithiza iy'thunzi. Kodwa siyambonga kakhulu uNkulunkulu owenzile ukuba konke lokho kuhambe kungabe kusaba khona. Siyabonga kakhulu baba, siyabonga nomama, sibonga nje nokusikhulekela usinxusele njalo njalo singabantwana. Siyabonga ngakho konke, uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi bamsibande ekuseni egameni likaJesu. Siyambonga uNkulunkulu baba, ngiyabingelela ngiyaxolisa baba ukuthi angakhona ukuthi nguphendule itolo. Vuka ekuseni kakhulu ngahamba nalo mntwana saya esibhedlela solo siyo-check ama-result. Bam-check-a lo mntwana wabanjwa ngilokhu ejondisi babe kwagocuka lamehlo abayelo. Sesathi nasiya kubodokotela bamfaka ku-x-ray esibhedlela bathi une-damage yesibinzi, naleli pipe lelikhulu liblockile. Bamfaka ku-scan-ke, solo samele ama-results nyalo nje bese kwinyanga yesithuba solo simele ema-results. Bangafuni lokumsita, bathi ngeke bamsite bangakaboni i-scan. So bese wehla emtimbeni, yaphelelwa amandla, sela kulesibinzi kuleli sayidi lakhe sekuyavuvuka, lamathumbu bese kamuva nje uyabopheka kaye ethoyilethi. Sebese kuphakama-ke isho ukuthi lokuvuvuka kwalesibinzi bese kuphakama kubuyela esifubeni, sekumvala moya. Bekuba ngcono singathandaza, kube ngcono khona ekulala njalo nje ebusuku ufuna azoke sithandaze, singathandaza kuyehla nase kuhamba lento lamathumbu-ke amuva asuke ngalagijima nalesisu amuva akhuphuke ete esifubeni kuvala umoya njalo nje nasekucalile vele sifuna sihlale emthandazweni singathandaza bese kwenta ngathi kuba ngcono. So manje itolo bengimise esibhedlela-ke bamhambisile bamisa e-Robes, bathi uya kulabo odokotela labanema-surgery. Sengimshiyile-ke khona le ngoba nala bengijakela labancane, sengidawuva namhla ntambama ukuthi uyabuya kwendakaleni, but nje ngiyamkholwa uNkulunkulu, ngimniketile umkhuleko babe wakhuleka, ngakhuleka naye. Ngiyamkholwa uNkulunkulu ukuthi nakule surgery kude labatakuthola batawuthola uNkulunkulu awukucedzile umsebenzi, afakazele bukhona bakhe. Ngiyabonga babe, ngiyambonga uNkulunkulu ngawe, egameni likaJesu, Jesu Kristu inkosi, amen. Ngikubingelela mpostoli ekuseni egameni likaJesu, Jesu Kristu inkosi. Babe, ngiyabonga kakhulu ukungiqondzisa nasetigwegweni tami, nalapha amandla saphela khona uyangicinisa, ungiphe nemavesi, ungeluleke nala sengibona ngathi ngiyajabha khona. Wena babe uyakhona kungisimisa, ungicinise. Ngiyabonga mpostoli, deluleko takho liphilile, tineliciniso. Mpostoli, noma liciniso libuhlungu nakangaka, kodwa nje wena Nkulunkulu uyakuphala amandla usitshele lona mbamba lisihlabe, sishiye tono tetfu nako konke kungalaleli. Uyakhona kusicondzisa. Babe, siyabonga Nkulunkulu, ukwetfesile lo mbono, ukwetfesile lelijoka, uletfele mpostoli, uyaseluleka, siba nengi kodwa uyasikhona. Yathi nje ngiyamangala Nkulunkulu indlela lakusebentisa ngayo mpostoli. Nginebufakazi nje babe, ngatfola indzawo lapha iminyaka seyize yendlula kulesihlanu, solo ngingakhoni kuyakha bangentela konke tincwadzi takhona kuphelele, ngaphakanyiswa, ngabhadala emphakatsini, ngenta konke. Nase ngithi ngiyakha nje banginqabela. Ngahlala 5 years solo basi bayangilungisela solo kakulungi. Sengingenile-ke la groupini, wasisita ngale mithandazo nekuzila nako konke, sakwenta kahle. Wasipha umthandazo sithandaza wona
nalaba baseRoma 10 siyamthandaza. Wasendela timanga konke nje kwasendela timanga babe. Ngase ngiyayitfola lenye indzawo babe. Ngiyalo ngiyakhile yinhle. Seyinhle kakhulu kwendlula leya labangemuka yona. Yebabe mpostoli uyathi uNkulunkulu uyamangalisana. Ngiyalo ngiyakha ngiyawuqedza nje. Noma-ke vele imali yami ngingakayitfoli kuleya. Kodwa ngiyamethemba uNkulunkulu utawungentela. Babe siyabonga ukuthi uvume kusetshenziswa nguSimakathe ngendlela lakusebentisa ngayo. Usebenta kamatima. Kodwa nje sibonga ukuthi awukasiyekeli lesibinzi sengimethemba uNkulunkulu. Sisi Jesu Kristu inkosi akakuqinise. Mpostoli uqhubeke ume. Uqhubeke khona lapho. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela nakumama, ngiyabingelela nakubazalwane, ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngidlulisa ubufakazi nami baba. Tuesday shothi umfana wami lo wanga-2019 bekavuvukile la kwisitho sakhe sangaphansi. Ngathandaza ngamvulela futhi nomkhuleko. Then ngamtshela ukuthi uNkosi uJesu uzokuphilisa. Then izolo after i-morning prayer ngaphinda futhi ngamcheck-a. Mangithi uphuma ubovu-ke manje. Ngaphinda futhi ngakhuleka futhi ngamvulela umkhuleko. And then emini njalo ngiyambheka mayedlala bengazi ukuthi manje usazibhasophila ukuthi angathunukali, bekasadlalela kahle azigibelela namabhayisikili bazalwane. Ngiyambonga kakhulu uNkosi uJesu unamandla. The time ngithi uNkosi uJesu uzomphilisa, ngifuna ukuthi nakuye kuplanteke ifaith bazalwane. Ngifuna ukuthi athembe uNkosi uJesu bazalwane. Into engingayifuni bazalwane ukusebenzisa izinto zokugcobisa namapilisi nemithi bazalwane. Ngifuna ukuthi bazalwane iyona nto esebenzayo bazalwane, ifaith, lukholo bazalwane kuko konke. Ukukholelwa kulo leli gama elinamandla salinikezwayo. Igama leNkosi uJesu linamandla. Nami ngithi ngidlulise lobufakazi lobo. Namanje ngimcheckile bazalwane, uyadlala umntwana akanalutho. uNkosi uJesu umphilisile ngoba akahluleki. uNkulunkulu wethu unamandla. Ngiyabonga kakhulu bazalwane. uJesus Christ is Lord. Jesu Kristu uyinkosi. Entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa nasekhaya lezwi. Ngiyaxolisa mpostoli. Kusangirongela Nkosi yami. Ngisuke ngikhulume kakhulu. Ngive lokugcuma lenguva lenhlitweni yami. Ngenxa yaleti mfundiso, ngenxa yalobufakazi. Lobu ngenda ngivuleke emehlo, ngivuleke netindlebe. Bese kuvuka lokho ukuthi Nkosi yami angathi nokuse ngiyocala phi ngiyiphi nje ngingene lokho kuphakamisa tandla ukuthi babe ngiyaxolisa ngoba ngikhuluma kuze kundlulise. Ngiyamthanza Jesu. Nginaloko ukuthi tonke izinto longifundisa tona ngiyatibona kakhulu ukuthi Nkosi yami bengithi ngenda kahle kakhulu. Kade ngiva buhlungu ukuthi ngize ngitibone ukuthi mine moya longcwele ngimcanulile nangitibuka emuva lapha lengichamuka khona. Ngako namanje ngididekile sithi asize siyangixoxela ukuthi vele wena inzelelo lebe unayo sonke lesikhathi uma usakhula, kusho ukuthi wena ngeke uthethelelwe. Ngize ngiphuphe nezinto leti ngasikahle. Ngicela insethelelo babe kunengi. Nyalo nje ngenele ukuthi ngiyaxolisa babe. Ngitofunza lokuthi ngipractice ngikhulume kahle. Ngizame ukufishanisa. Ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe uNkulunkulu akunika lithuba uTembumalanga eMbombela
mhlawumbe ngitozama nje mara kuningi ngisuka ngijabule ngidlulise ngithi vele nje angathi nje angathi nami ukuthi ngidawuthi nami angathi letinto lethi uNkulunkulu akwenda tembuleke kude nakunye lekuphikisekako kimi ngiphakamisa amandla yasimakathi. Ngiyabonga baba ngizochubeka nokulalela ngikhule ngizofunza nami ukukhuluma kahle. Amen. Jesu Kristu uyinkosi baba nomama. Ngiyabingelela abazalwane basentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa nabazalwane basekhaya lezwe. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi ingane zakwethu. Ekuseni ngithanda ukuthola nabo ubufakazi ngalesi sivumo esithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngi-onise iketela ekhishini ngaphuma khona bengikwenza ngaya kwelinye ikamera ngiphuma ekhishini. Uma ngifika kunabazalwane ebekufanele ngibathinte, omunye ubehamba omunye ubengaphilanga kahle izolo. Manje kufanele-ke ngimbuze ukuthi ulale kanjani, nalona omunye ngisho ukuthi ahambe kahle. Uma ngibhala la efonini ngenza ama-message, uma sengithatha ifoni ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Indlela-ke engeke ngibingelele ngayo, ngibhalela oqala lo ongaphilanga sengimbhalelile ngithe uJesu Kristu uyinkosi, ulale kanjani sisi? Ngase ngithi uJesu Kristu uyinkosi, ngayithumela. Ngaphinde ngazuthi kulaba abahambayo, lo munye umzalwane ohambayo, uJesu Kristu uyinkosi, nihambe nenkosi. Uma sengiyovalelisa nje ngiqala ngithi nihambe nenkosi, sengithe ngivele ngilibone la efonini engibhale khona liba ngamagama amakhulu kakhulu. Kube sengazuthi ngiyizwe lento eyenzakalayo bazalwane. Bese emnyango uvuleke, umnyango wekamera benguvalile, uvuleke ngibheke ngitsho singena umfana wami engihlala naye la ekhaya emini. Angangeni kuthi angithi nathi kungasho, kube khona nje into engivimbayo ukuthi ngingasho ukuthi nathi. Ngibona ukuthi ayikho umuntu kodwa umnyango uvulekile. Bese ngiyasondela ngiwudonsa ngoba vele ubusuvulekile. Uma ngisondela eduze kwawo ngiziketela ngendlela eselibila ngayo ekhishini. Yazi bazalwane, Jesu Kristu uyinkosi, ingane zakwethu. Jesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Kukho konke esikwenzayo sithi uJesu Kristu uyinkosi. Lesi sivumo simvume uJesu Kristu uyinkosi.